umuntu oyivukana kwipolitiki noma ongacabanga kwasampela, ongacabanga ukuthi uKhongolose uzohlala usonga izandla ubukele ingozi ewumkhonto izowuphuca amandla nemali emphakathini ungezilutho nje. ANC kade wayangena kwipolitiki, ANC kade waxalula nomcindezeli before they become African National Congress before 1912, and ukulwa kwabo nomcindezeli kubanika advantage enkulu yokufunda some of the strategies okulwisana nokuphikisana nokukhinyabeza ophikisana nawe kumbangazwe. Njengamanje siya kuma-local government elections, umuntu ongacabanga ukuthi u-ANC uzohlala ukhoqizana ungezilutho ubukela umkhonto uzodeliza umbuso wawo, umuntu ongacabanga kwasampela noma oyivukana kwezepolitiki. Into efanele siyibuza yona njengamanje ukuthi kazi wenzani uKhongolose la ukhona ukubhekana nale obvious threat ewumkhonto emawadini nakomasipala, ngoba definitely they're doing something. Emva kokuthi sibuze lo mbuzo bese siyibuza ukuthi sizokwenzani thina ukuvimba ukuthi whatever they're doing kungasilimazi, ngoba whatever they're planning ayizokusiza umkhonto ukuthi ube ngcono, izokhinyabeza umkhonto amandla uthi ungakwazi ukuthatha umasipala namawadi lawa sifuna ukwathatha khona sizoletha intuthuko kubantu. ANC usuhlulekile ukuyiletha eminyakeni engama-32 edlule. Wena uzozibuza wena manje ukuthi kazi ANC wenzani at a VD level, at a what level, at a sub-regional level, regional, provincial, to stop umkhonto ukuthi ungawenzi lo monakalo esiwenzayo njengamanje kwi-ANC wokwaphuka amandla ngenxa yokuthi sesikhathele ukubabukela bedicilela izwe nomzabalazo into omnyama phansi. Ngizokuhlaziyela kufo-ke ANC obhizi ukwenzayo njengamanje ubhekana ne-obvious existential threat ewumkhonto. Ziwu-4 strategy engiyi-observayo. I'm not saying izona kuphela, sabone ziwu-4. 1, they are going to make sure ukuthi umkhonto uba nama-parallels on the ground. I think that is one obvious thing wonke umuntu ayibonayo. Njalo umkhonto uma ukhomba umuntu u-investa umuntu ofair owumele wadini, ANC khona ozomsponsor omunye womkhonto ofair a-contest lawo, khona kuzodivide ivoti lomkhonto, khona kuzoba nama-grievances kube ney'ngxabano, kungabi na-unity emkhontweni. So check-a-ke la khona wena ukuthi awunayo leyo nkinga. 2, ANC into yenzayo uzonikeza abasemandleni imali yokuthi abenze sure ukuthi kuyiwadi ethize angabi na-political activity, angabi na-political program, so that i-candidate yabo as ANC ingabi nayo i-competition. Uzobona ama-leaders ahambela kude from taking action and from making sure ukuthi kune-activity mawadi athize, simply because that's what they're paid to do. They're paid to make sure ukuthi nothing moves, either at a VD, at a ward, at a sub-regional and at a regional level, so that i-candidate ka-ANC ingabi na-competition, therefore abantu kube u-ANC kuphela oyi-option abangayivotela. 3, they are going to make sure, and they are doing it already, uthi bakwenzeka umkhonto ukhombe i-candidate ekufe ingene lapha emandleni, it should be a wrong candidate, kungabi umuntu othandwa abantu, ngoba lokho uzokwenza ukuthi mase abantu bekhetha i-ANC ibe yona option engcono ukunalo muntu obekwe umkhonto ukuthi angene. Ngisachaze izintathu ze-strategy engiyibukayo ukuthi uKhongolose njengamanje uphezu kwaso. Esika 4, uzokwenza sure u-ANC ukuthi ongenani manje ngafaka umuntu wrong ongethanda abantu, ngizofaka umuntu wawo kodwa oqashe emkhontweni, ngoba bayazi bona ukuthi after sevotiwe how to twist things around nalowo muntu.
So ngithi-ke mina-ke amasosha omkhonto, njengoba sengichaza isikhathi esu-4, zibheke ukuthi azikho nendaweni yakho. Akuna-lack of political activity nikwadi yakho. Akukho muntu wrong njengamanje okuyena ngathi ubuke ngathi uyangena. Akwenzeki nikhethe umuntu vele ofuna u-ANC nimfake, uma nifake yena nizoshawa. Noma nifake umuntu vele wazi u-ANC manifake yena uzosebenzisana nabo. So ngibeka la point-ke ngisho ekuqaleni. Umuntu ongayazi politiki noma ivukana kwepolitiki wacala i-ANC izohlala ugoqa izandla umkhonto ubuyi-threat. Ofike usitshela khona, definitely the ANC will capture somebody to win, and it won't capture anybody. It will capture people who will make impact. Uma bekhetha uMkhize bazotholana ngokhetha uMkhize. So they're going to choose people ezinoba bekhetha Risha kube ne-impact ecacile. Ngeke beshuze nombani. So for ubuzeke wena ukuthi ke ubani ongaba i-person of interest ukuthi ANC umcapturishe khona uzokwazi ukuphumelela ukwenza lama strategies ayi-4 engiwaqaqisile. It's not going to be an ordinary member. Likely it's going to be somebody who's in leadership. Oyena onamandla ukuthi izinto zime noma zihambe. Onamandla influence ukuthi ungene wrong noma ngene umuntu wakhongolose. ANC lo ngiyaniwona ke ngingawuzeli ngobuso.